Sanibona malume. Ngale. Yebo. Hamba kanjani wena uJehova muhle mfethu. Mfethu ilanga lishonile mfethu. Kodwa siyancenga mfethu. Lana mfethu kulomsebenzi mfethu wesintu wezandla mfethu. Imibuzo ayipheli? Hayi iBhayibheli liyaphendula mfethu. Yonke into esuke ibuzwa iBhayibheli liyaphendula. Thina umbuzo. Malume ngicela ukubuza. Yeah mfethu. Yeah mfethu. Angazi le malume ngikubuza kanjani? Mhlawumbe ngicabanga ukuthi niyazi ukuthi mina ngifuna ukuthini. Ufuna ukuzwile abantu ufuna incwadi yamaqoma amabili ukuthi ikuphi eBhayibhelini. Usafuna ukubuza lokho? Ukuthi ikuphi eBhayibhelini? Ekhuluma ngamaqoma amabili. Jeremiah 24 verse 1. Ha! Nkosi. Amaqoma amabili omkhiwa. Isihloko sakhona lesa ngithi. Yebo. Sithini? Amaqoma amabili amakhiwane. Amaqoma amabili amakhiwane. Ngithe makufunda incwadi, wonke uma uyilalela incwadi ifunda. Leyo nto okukhulunywa ngayo uthathe ngathi kushiwo kuwe. Lana abantu laba. Njobe uNkulunkulu amaqoma amabili ukhuluma ngabantu. Khuluma ngabantu abawu2 ukhuluma ngami nawe. Siba u2 nje. Emhlabeni oyithanda ukuthi niba u2. Uthi ilo shumayelayo nawe. Mawusesontweni nje uthanda ukuthi niba u2. Wena nalo shumayelayo. Uyitshela lo njobe shumayela ubhekise kuwena. Bese uyicinga ukuthi mina ngiyiqoma elinjani. Elinamakhiwane kanjani? uJehova wangibonisa amaqoma amabili amakhiwane ebekwe phambi kwethempeli likaJehova. uJehova wangibonisa amaqoma amabili amakhiwane ebekwe phambi kwethempeli likaJehova. uNebukadnezari inkosi yaseBabele esethumbini. Ya. uJekoniya indodana kaJehoyakhini. Ya. Inkosi yakwaJuda. Ya. Nezikhulu zakwaJuda. Ya. Nezinyanga zomsebenzi. Ya. Nabakhani. Ya. Wabasusa eJerusalema. Ya. Wabayisa eBabele. Basuke eJerusalema baye eBhabheli. Ya. Ya. Elinye iqoma Nanso-ke. Elinye amahle kakhulu. Elinye iqoma lanamakhiwane amahle kakhulu. Njengamakhiwane ayingqabutho. Ayingqalabutho. Yeah. Yeah. Elinye iqoma Yeah. lalinamakhiwane Anjani? amabili Amabi. Naso. Awuphinde lapho. Elinye iqoma Yeah. lalinamakhiwane amabi kakhulu. Nazo. Umbuzo nje ufanele uma umuntu ibuze yona nsuku zonke zokuphila yakho ukuthi mina ngiyiqoma elinamakhiwane kanjani. Bonke abantu bakhala ngawe endaweni. Emsebenzini umuntu ukhala ngaye. Ekhaya ukhala ngaye, phakathini ukhala ngaye. Uyiqoma elinamakhiwane anjani na? Ngoba uma uyiqoma elinamakhiwane amahle amabi awukhuli. Manje uyiqoma elinamakhiwane amabi awukhuli. Regardless ukuthi uyasonta noma usonto noma ngabe usonta kuliphi ibandla, cha. Uyiqoma elinamakhiwane kanjani? Umbuzo lo kufanele uma umuntu ngisho uhambe emgwaqeni uyibuza kodwa Nkosi mina ngiyiqoma elinamakhiwane anjani? Ngoba uJehova uthanda iqoma elinamakhiwane amahle. Namanje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angangenza iqoma elinamakhiwane amahle. Hayi ningi, ayibusise inkosi leliso. Amen.